Mm, Shona-ke, la makhambi owathathe lapha kumakhumalo ayasebenza yini? Uyawubona umehluko? Phela sidinga ukuthula kulo muzi. Ma ukuthula kubanga khona kusukela izolo ebusuku. Ayikho into engayenzanga ma. Uvele wafona kusisi. Waphuma ngeshoda umyeni wami. Yazi usuvele wangishiya lapha embedeni mangathi angiyilutho. Hayibo. Umyeni wakho lo wenza yonke lento? Indoda enjani ngempela ma leyo? Uthi uyangithanda kodwa ukwazi ungizwisa ubuhlungu nje. Angazi mina ukuthi yini leyenzakalayo mayifona. Kunalento evele ishintshela ngaphakathi kuyena ma. Ishintshe ngaphakathi angazi noma ngathi uthi uloyiwe yini. Cha ngane yami. Musa nje ukukhuluma kanjalo. Ususangene yini? Ngiyakutshela ma. Bekokugcina. Ngci, usifise engizwisa ubuhlungu njeyana. Hayibo. Uyasizwa ukuthi uthini? Isukela lapho yonke le nkulumo ekhulumayo. Uchaza ukuthini ngayo yonke lento oyishoyo? Kaze ubungizeleni. Phela sengiloke ngibukana nawe loku masha-ke la. Sorry. Oh. Akumele ngabe ngijabule ukuvela wonke umuntu la ekhambeni njengamanje. Kumele. Ngoba phela wonke umuntu usho njalo kumina. Vele bazosho njalo phela uyashada wena maduzane. So we-best day of your life. Best day of my life kanjani ngoba ngi-conflicted kanje. Ngiyakwazi lokho. Kodwa ungitshela nje mhlawumbe into eshintshile engayazi. Ngani lento manje iloku iyazala, iloku iyakhula la ngaphakathi iyakhula. Wonke umuntu ujabulile, wonke umuntu uyacelebrate, wonke umuntu uyathungisa mina ngikwazi nokuphefumula. Mangahle ngokukhansela lo mshado. Baningi abantu abazophuka inhliziyo lana. Abazali bami, umndeni wakubheka. Ngosifiso. Usifisa uyakuthanda. Futhi yena aweke uhlezi usho ukuthi uyamthanda. Vele ngiyamthanda. Kodwa nje nginenkinga eyodwa. Aniboni ngasolinye. Yeah. Yiyo kahle inkinga enkulu kunayo yonke into. Sifethu indoda eqotho, Mthandeni. Unenhliziyo enhle. Unesineke. Uhlale khona. Izolo ebusuku nje ungasho ngempela bese ngikhalelana ngikhihlisi kaNandi. Ngiphenikiswa icaselo zomshado. Kodwa wafika zange sangibuza nokuthi yini wrong nokuthi ini nani. Wavele wazongibamba nje. Mina ngiyazi ngaphakathi ukuthi bengakhaleli igcathelo futhi bengakhaleli ngisi-stress mngani ngikhalela ukuthi nami manje ngisanamathandabuzo. But yena azange zangabathi vele wafika nje wazongiduduza. Mina ngaphakathi ngiyafa ngibulawa nembeza ukuthi nami manje anginasiqiniseko sokuthi senzani kahle mina naye. Angazi into esoyithini le. Mthandeni ngiyamthanda uSifiso. Ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Inkinga yami ulo mankwanyana. Naye osevele wangishintshela nje esithubeni wayinto nje engingayazi. Uyazi uyapanda ke manje une-attitude. Iso angibheka ngalo. Ungibuye ngazathi mina kahle angibhilonge laphaya. Ngizophila kanjani impilo ngibe ngasahle ukuthi kahle yimi problem la. Thuthu. Uqala. Akekho umuntu othi ngithathe isinqumo. Hayi ke namhlanje ke at least. Kodwa ngelinye ilanga ekupheleni kosuku Thuthu. Kumele usithathe leso sinqumo. Kodwa ke mina once what decide cela ukufuba into efuna wena. Okay? Ngingakufuni lento ukuthi ingqondo yami ilokhu ibangizana nenhliziyo yami ngempela.